Durban Network eduze kwami uBishop uNdlela weMK baba sikubingelele. Mangibonele umsakazi ngibonga ithuba okunikeza lona ngumbishop uSI Ndlela weMK andibandi United Methodist Church of Southern Africa. Namhlanje senzani la Bishop? La sizothi umasipala weTheku sesikhathele eleke busy efuye ama foreigners angenama document amane adayisa idakamizwa la abanye behlukumeza odadewethu ama building mawusibuka ama building nje antsarwe yibona awukhipha kanjani ama building umasipala if ethi akazilutho umasipala uyena obanga yonke lenhlekelele esiyibona la sizothi enough it's enough bonke document or not document abake bahambe silungisa izwe lethu babuye bebuye maseqondile okwamanje nje siyacela abasidedele abahambe babuyele emazweni abo nathi emazweni abo asibaphazamisi abanye la bavula amasonto esingawazi ukuthi amasonto i-tax ayikhokha kubani sizothi uhulumeni please menza sure ukuthi they must pack and go. Kuningi okukhona siyabona ukuthi amabhasi manje aseyaqala ayalokhu njalo ayishabheke koMalawi abanye sebeyivolontiela bona ukuye ekhaya akuthini ukuphawula kwabo. No abahambe vele ngoba indawo yabo asinayo iqiniso lemsulo indawo yabo asinayo labantu iningi corruption buka nje kwafika bona sekukhona reboost obalibani izinto istrategy ababulala ngaso indle emnyama yale eSouth Africa sizothi sekwanele siyacela ukuthi abasiyeke abaphinde emakuba asishayi umuntu asibulali umuntu kodwa sizothi sesikhathele izenzo zabo abazenzayo siyabacela besinike ithuba bagoduke baye emakubo asibadingi. Bishop asikhulume ngeingane ezihleli phansi kwama bridges umhambuma ngenxa yama drugs ekukholele ukuthi bawa contributor eSouth Africa. Yiyo lento sithi abahambe bafowethu sizokwazi ukwenza icleansing lezo ngane zethu sizibuyisele empilweni ngoba lezangane zi-used manje kuma drugs sezizinto nje zifile ziphila zibulawa yilabo abantu bayibulala ziphila sizothi uhulumeni awuyeke sikiyekila omunye ungibuza ukuthi why benithuliswe ngalesikhathi besayibuka uhulumeni ukuthi wenzani kodwa usesikhombisile uhulumeni ukuthi akanandaba nezingane zethu uyicabangela yena uhulumeni sikhathele uwe akusakho uhulumeni manje ozokwenza into ayithandayo sikhona into kahulumeni nje sesikhathele uhulumeni. Thank you.